Njengoba ingane ifunda manje isuke yathandana nalomuntu Yebo. owusikhotheni ngoba uwusikhotheni ngiyamazi wasendaweni. Kanti le ngane bengithembele kuyona. Manje ngidinga usizo. Cela ukuthi ningisize. Cela ngiphe usizo ukuthi ingane yami ikwazi ukuthi igezeke. Njengoba manje lo mfana eseshonile. Lo mfana njengoba eseshonile nje mina ngeze ngiyigezele mina. Ngoba le ngane amathemba ami bengiwabeke kuyona. Uzinyobulala wami lo. Phela kwayo le ngane. Manje ngiyacela ukuthi ningiphe usizo bafowethu ngoba angazi ukuthi le ngane ngizoyibuyisela kanjani esimeni kade iyisona. Ngoba le ngane bengithembele kuyona. Phela kwayo. Phela kwayo. La ekhaya siyahlupheka. Nokubona nje le ndlu sihlala kuyona nje kanje. Ukuphela kwayo le ndlu. Manje bengithembele kuyona ingane yami ukuthi iyona ezovusa lo muzi. Yebo. Yebo, asikhona. Eh ukhona uma wakho? Yebo, ngingamthola la ngaphakathi. Okay. Thina ngeke size sigeze ingane la ekhaya. Iyona ekumele izame ukuthi izama kanjani, iyona ekumele izogeza umuzi wala ekhaya. Awu. Hhayi thina ukuthi sigeze yona. Namanje kusakhulunywa ngalo nondindwa. Ibo. Xolisa nje kancane. Idrama Inkinga manje udaba lusele nami. Ngoba manje ngengane yami. Malusele nawe udaba wena, wena kumele ugeze ingane yakho la ekhaya, iyona ingane yakho ekumele izogeza la ekhaya, iyangcolisa umuzi wala ekhaya. Kodwa ngabe Yenza sengiyayithuka. amanyala la ekhaya Kodwa ngingekho. kodwa ngabe sengiyayithuka uma ngenza kanjalo. Ngithi ngizogeza ingane yami phinde futhi ngihlawule umuzi wami mina. Yona kumele ihlawule umuzi wami la ekhaya, ngiyidinga igeze umuzi wala ekhaya, mina ngeke ngize ngiyigeze ingane yakho. Uma wayengathi Iyona ekumele igeze umuzi wami la ekhaya. Angiyigezi, iyona ekumele igeze umuzi wami la ekhaya. Kuphela Imani-ke lapho. bengicela ukubuza. Ma ayikabi. Ngicela ungichazele lolu daba lokuthi kumele yona ingane igeze umuzi wala ekhaya kanjani? Kumele ugeze kahle, iyona shuthi eyayizomithisa umfana wala ekhaya. Angithi imihlala la ekhaya le ngane, iyona ekade iyisoka, iyona ekumele igeze umfana wala ekhaya, igeze umuzi wami le ngane. Ibonakala ngisho Ayigeza noma umuzi Ngisho wami. akaze kwenzeka. Ibonakala nanokuthi sekushona indoda Ayigeza. Akaze Still wenze. isahleli Ngisho nayo ejutheni akaze sesiyagqoka. wenze. Lutho, ayiyona ekumele igeze umuzi la ekhaya. Mina ngidinga ukuthi ingane yakho igeze noma wena babuwayo kumele nixoxisane nomama wakwakho nengane leyo nizogeza Niyawazi umuzi wami umthetho. la ekhaya. Siyawazi impela, iwona Niyawazi lo- umthetho. And Iwona lo uma akanayo osuwushoyo. imali yokuganga. Imali la ekhaya. Anginayo nje imali ayikho imali yokuganga mina. yokuganga. Yokuhambe Oh. kugezwa bonke onondindwa niyabazala bo. Yibo. Onondindwa. Mina ngikhipha imali. Lo mbuzo sengike ngawubuza. Azongcolisa umuzi wami. Lento incuncuncu izongcolisa umuzi Ihlala ngisho wami. indoda yayisishonile. Hayi Ungcolisa ngeke, umuzi wami ngeke. Nisimeleni uyawuqeda. kancane, cela nathi ukuthi Yashona sike indoda, sikhulume. kodwa yomisa Sike sibe novo. Yazi Sine ngithuni nje size ngilalela. hayibo. Ngiyanizwa Yiswazi. niyasidilika nje niyasidilika. Thina bakubo kantombazane, intombazane incane, umfana omdala wala ekhaya wenza amaqhinga eqhingela ingane. Ingane nayo Nokwenza yathatheka ingane engeke kangaka. ingathatheki incane Nani ingane. nathula Incane nabazali ingane. nawe sisi Nani wakhe nathula wathula, nani- nathula. nabazali. Sasothula sithini wena kwasifuqa Niyazi ubhema nje ukuthi lapha emnyango ingane besizothula. ibambela Kumele umuntu. nibize amaphoyisa. Isikudakela ukuthi ubize ukhulume kanje ngosisi wethu. Kodwa ma, nawe njengomuntu omdala kodwa manje kumele Ingane yasekhaya le encane engaka ayikho yethu uyayazi ukuthi ke uyayazi Ukhuluma kabuhlungu manje. mimithi kobe imithi Cela sowuyena uzame lo ukuthi mfana wala ukuthi ekhaya umehlise. kobe imithi sowuyena nani Ngisho ngeke isisi. Hayibo. Hayibo yini manje? Imano. Man. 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 la kuzokhulunywa ukuthi ingane Mane. Mane, mane. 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 Cela sikhulumisane. nani Imani phela. niyayifuniphi nizoyithola Imani, imani. ukuthi Nizomhlasela. Imani phela. Ngeke nimenze. Hayi, asihlaleni phansi sixoxeni kahle. Mina Imani. bengezile ngolaka. Akuliwa kahle kahle kuzolungisa isimo. Uzoliwa kodwa mebeloke bedilika bekhuluma ngengane. Mina into Nawe engixakayo, phela ngeke uvume ngodadewenu. Yebo. mina into engixakayo, wena uwubaba wawuthi ingane yakho mayingekho ikuphi, wakwazi ukuphuma uyofuna ingane yakho, awuzange ukwazi ngoba Isihlalo shuthi nawe ungcolile. Mina ngihambile Ungcolile. ngaye epolice station ngayo report ingane Baba yami ukuthi ungcolile. angiyiboni la egcekeni. Kuphela Awuyiboni le iviki, egcekeni awu- kuphela inyanga. Angiyiboni ingane yami. Engakwayifuna Kanti uyifihlile wena, uyifihle emzini wakho. Imani, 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 ngicela nime kancane. Ngicela nime kancane ma. Iqiniso nje mina bengicela ukuthi ngilikhulume iqiniso. Yebo. Nobaba mhlambe angangifakazela kulokho. Baba, bengicela ukuthi uke uphumele obala ukukhuluma iqiniso ukuthi nawe kahle kahle ade usatshisiwe. Uli nje ubeke iqiniso, akusile ihlazo. Ukubeka nje iqiniso, ubeke yonke into obala ukuze yonke into izosolveka kahle. Kunjalo, kunjalo mhlonishwa, kunjalo mhlonishwa. Ngicela ke Ngoba baba. ngibize nina. Yebo baba. Nibize ngesizathu esithini? Yebo. Yena sikhotheni wala ekhaya. Yebo. Wangihlume bevamise ukufika emzini wami, afika azofuna ingane yami ngesidlova. Uyezwa ke ma. Mina Angikhomba ngikuphi ngesibhamu, mina? wakhipha isibhamu, wangikhomba ngesibhamu, manje nami ngase ngiyasaba-ke. Mina ngihlala emajardini, mina ngibuya Ngoba kanye nakhu manje ngenyanga. ayisekho, awusasabi ukuthi ungene la ekhaya ngoba Awusasabi nakhu la ekhaya, ayisekho. kodwa ungangeni Akusekho sekhona. mfana la ekhaya, ingakho nilandelana Ngibize nabantu bakho niza ngibize kamnandi. abahlonishwa ngoba ngifuna Benithi ukusizakala. nizohlasela uma Cha, lalela, bengeziwe kabi ma. Bengaziwe Thina njengoba kabi. singazi lutho thina la ekhaya, uthi noma ungibizele Ngizoza kanjani kwakho. kwakho ekubeni umfana wakho wangisabisa ngesibhamu? Kwakumele ungibizele kwakho unizongitshela nomama wakwakho. Wawufuna zongidubulela. Kumanje nje uthwala ikhanda elikhulu usala ekhaya, awuhambi ngisho nanonkosikazi wakho. Akaphekiwe lo mama. Awazi ngisho, hayi. Uhlulwa nawe Hayi, uyabazi, akaphekile. njalo uzofuna Noma lo- ukuthatha Ima ke baba, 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 ma, ma. Mina ikhanda ngiyalikhuza endodeni. Awuphekiwe. Mina Ungagqema manje mina? ngiyalikhuza ikhanda. Imani, Yabo nje, hayi bo. uzophuma la ekhaya usuvuza Mani, baba, igazi. ma, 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 Manje. ma, ma, ima.